Bazalwane, maSwati lamahle, ake sesihleke nje. Sihleke lama comrades lawa labo nhlambase lalathukanako. Sichaze ngiloko ukuthi kule nyanga ya September simakadze uNkulunkulu wethu thine lesikholwako uwenta Woo, akukhulumeke bazalwane. Wenta lama comrades lawa labalandzeli ba Hitler ukuthi bahlale bashayekile bangenamali, bangenamali yokuthenga emadatha. Umuntu asalele emuva la kuma comments aka Facebook. Usipost ipost namuhla ayokhomenta after 30 days ngoba solo ude imali. Acomment after. Yo, aqhamuka umuntu after 30 days ipost iyaphuma, ngikhona to commenta ngenhlamba yena afike nje anembe inhlamba after 30 days, kusho ukuthi besolo aselele emuva ngoba besolo angenayo imali yokuthenga nje idatha. Yo, hayi siyambonga uNkulunkulu. Wakathi sibakade akaqhubeka abashayekise more kulo September lo. Bashayeke basalele basale bede bahlale bede nje imali yokuthenga amadatha abantu commenta ngethi inhlamba. Buka nami sengithole sengithole i strategy. Nyalo angisenobhala, ngawukhomenta, I mean ngawuposta ngekukhuluma ngento ema video ngoba ngiyathi ukuthi bohlamba ngeke bawabone. Ema comrades ngeke awabone ama video ami because akanamali. Akanamali. Akanamali shayekile. Ashayekile ema comrades. Akanamali. Akanamali fuck or nix. Akanamali emagiga vobokile. Labakwatiko nje ihlamba. Jesus. Yarr. You see, I told you, follow Prophet Wandile, who walks in Zoe. Follow me in my Facebook account, Twitter, YouTube, and Instagram. Receive informative videos about God. Remember this, no one who is unholy will see God, because God is holy. The worship of ancestral spirits, emadloti, is a worship of Satan in disguise. Umbuso welizulu uyaphangwa, uyahlwithwa, nawe uhlwithe, nawe uphange. Receive Jesus today and walk in Zoe. To God be the glory. Hallelujah.